Ngiyafisa yazi ukuthi uNkulunkulu ayenze iphumelele lento yamahlengi. Ngoba ngifisa ukuthi nangelini ngangiso ngongangithi wakhaya. Yabona awusozoba intaba duma kude. Mina ngaze ngakubambela qhubu futhi ngaze ngaxabana nawe. Hamba ngempela futhi wena ufuna ukubalisa ubafa lento wenzayo. Uthatha apho ukuthi uganile ubhizi ugomshana nabanye abafana xa uyanyanyisa wena sis man. Phuma. Yazi bengicabanga la ukuthi mhlawumbe kanjani nje mangase kuthiwa siyaphuma sobathathu siyodla nje. Asingagidagida into eyodwa nalo. Mina bengifolele nje ukucacisa ukuthi kukho konke okukhuluma noSibu enze isiqiniseko sokuthi kuyiqiniso futhi ungali izimpi zakho ngami. Yabona ke ikhona konke lokho sokubhalile kanye Nonduma yini ungaboni ukuthi mina ngiyazama. Mfowethu uma kungewena futhi kungemina. Ukuthi ukhona ke umunye umfowethu esingamazi thina. Mfowethu uyabona ukuba amaphupha yakhuluma. Ngabe namhlanje mina ngisigwili. Sonyaka Umhlengi benovelana bathe bayahamba bagogo unyangana. Hey Dana zimnyama izinto zakho. Ingane yakho senke nabonana kodwa nayo. Sanibona. Into engifuna njengamanje ukuthi ungitshele ukuthi ngingowaphi mina. Njengamanje mangathi ngiyaqala ngifuna ukukhomba la ngikhomba khona ngahlekwa nabantu. Hello? Hello. Sisukile. Abasambonisa ngani lo mntwana? Ngoba phela ngempela akaboni. Kanti lento ingayi. Selungu nje ngafika lapha emagcina abantu nangazi ngithola injabulo. Kanti nothanda engithanda ngalo umhlengi luya ngokuyashabalala. Umakoti ungabusamthela ngenyongo. Ngoba ngibona ngathi nina nifanele ukuba nishisa impepho yodwa. Nithethe futhi idlozi elilodwa. Nasibo mbocingo man. Mfana. Ngikhuza umfowenu. Ngoba leyo nkelento eyenzekile. Yebo yona ibhlungu. Fanele azi ukuthi akekho nephutha kulento. Siyabonga kakhulu gogo. Nami ngisashaqekile. Kepha ngiyafisa ukucaciseleka ukuthi njengoba umfowethu no makoti bezalwa ndawonye. Abe bazalwa ngubani phakathi kobaba bethu bobabili. Mntanami, akukho konke bengizovela njengoba bikuhlola. Manje inini enisuke navela nakhuphuka nakhuphuka ngola. Manje hambani nje ingane zami. Impendulo yale ndaba lena uyithola ekhaya. Baba, ngicela ubize umhlangano womndeni ophuthumayo. Ngivela ngithiba bavelana lapha na tshela uMadube benonoziphi bengabesandawo. Kwenze njani dadana? Wazobala sangathi amaphapha phezulu nje yini? Yini le ngizwayo? Ukuthi wena usuhambe inyanga nezangoma ungangitshelanga mina. Yonke imibuzo nazo zonke impendulo zokuthola kulomhlangano engiwufunayo. Khona namhlanje ningakashoni ilanga. Hayi noma kodwa akekho. Uhambe yini uthe uyakubo. Ubethe ukutshelile. Bese kuthiwa nginolaka ke njalo. Yabo uthi unoziphi uyazenzela njengamanje. Kulungile. Mina noziphi mntanami? Yangixabangela into futhi. Usungamana upakishe uthi ushiya umhlengi lakho. Ngenxa yenkinga eyodwa nje ninayo. Wena noziphi akulule emendweni. Ucabanga ukuthi thina nje basisahleli njengoba kumnandi.
Lalela-ke nje futhi. Yazi lento angifundile ukuthi sikhuluma nje kakhulu. Into engifuna ukwenzela yona ukuthi usuke la uhambe enkantolo. Uyolungisa izinto nomkhonyana finish. Noma injabulo yami lesikhuluma ngayo la iyona le ngiyilwelayo la. Mina ngasola ekhaya ngathatha imithwalo yami ngahamba ngohlala lapha enkantolo nomhlengi ngoba ngiyitshela ukuthi ngizothola injabulo. Kanti lutho. Umhlengi usesola mina nje kuyo yonke into eyenzakalayo futhi uthi ngiyajola. Usebenza nokungibeka isandla ngalokho. Manje mina ngihlale lo nto awucha ngiyazi. Wesbu, yabona eqeda ukuyenza manje. Ungaphindi uyenze uyangizwa? Le ngizoyenza futhi ngisazoyiphinda ngoba kuyacaca ukuthi wena ungihloniphi futhi awuhloniphi nobudlelwane bethu awuyihloniphi nale ngane le oyikhulela. Ufuna uthatha ingane yami uyoyinikeza enye indoda ngibe ngikhona. Lalela-ke, yazi noma ungayekubhema ugwayi uthola umsebenzi ongcono kodwa awusoze wavalisa isikhala sikakhaya enhlizweni yami. Wena bonga nje ukuthi ngineqiniso kuwena ngoba kuyosizana ukuthi ngithi asithandane emva kwesikhathi mina nokhama sesilungisa izinto bese ngiyakushiya futhi. Yazi nonto emva kulaxazwa Msembi wena nobudlelwane bami nawe nale ngane oyikhulela into ebisenze senze emqondweni ngafikelwa inyembezi zenjabulo nomhlawuma wakhe ngena la endlini engitshela ukuthi uyimisele ngokuthi asisekele mina nawe sikhuliseni lengane yethu kodwa manje wena mangithatha ukubheka ufuna ukubuyela empini yakuhlula kwakudala ngoba nonto ithi ngikutshela ngoba isicoco sakhona siyoba injabulo yami yaphakade. Kodwa ke ayikho inkinga ngizokuvumela ukuthi ube ubaba kule ngane. Kodwa nje ukuthi mina nawe sithandane khohlwa. Angeke size sithandane. Hayi manje, hayi kusasa. Mina yamhliziyo ekhaya hayi kwena. Nonto ngiyakuthanda. Nonto. Ene. Tanami, uzomziba kuze kube nini umkhwenyana? Abona ngani mawuloqhubeka kumziba uzokwenza izinto sibe zimoshakale kakhulu. Hayi thula ke nje wena. Wazini ngezinto ezimoshakalayo? Ngoba nalezi wena wazimosha usahlela namanje uyilungisa. Hey mama, kwatholana nje uphile Lindani. Khona lapha endlini yakhe, hlala noma ngane yakhe, uthobeke. Phela kuningi nje okwenzekile la ekhaya kula masonto adlule. Hayibo. Oh Lindani sebamithisa abantu bahlala nabantu. Hayi kona ngikusolile nami ngisaxakile nje kule nsuku. Nozi, ngasiqhathi phela nomkhwenyana, babucini. Noma kulethe mina ngikhulume naye. Hayi, akela mama, ungakhathazeki. Mama, sinenkinga la, akufuneka siyiphuthuma. Kunomuntu la ufonela mina, afanele uthobeka. Emva kalokho angakhulumi. Bathi siyibuyisela ingcingo kuyena futhi ayingeni. Usolo impintshi. Ufuna ukuthini mina? Ufuna ukuthi usihlangu usebuyile esibhedlela? Phuma ucabanga usenenzondweni. Ayi nawe Lindani ukuthi awufuni ukukhuluma ukuthi kahle kahle ngempela kwenzakalani nibalekiswa yini nomakoti. Ukuthi nawe ma ufuna ukulokhu ubuza ipasi nespecial. Ngithi mina khuluma nani nangu udadweni umtshela kufuneka sinyamalaye la endaweni. Sidinga imali. Ngifile. Uyazi ukuthi kwamninwa lowo mali kumanje ufuna ukuyoqoqa zonke impahla zakhe lapha koNtulu. Mawucabanga wena abakaNtulu ngeke nibabuye bezoyilanda le mali yabo. Yithini nithunoziphi ufuna ukwenza le? Ucabene nomhlengi. Phela uma icabene nomhlengi. Kusho ukuthi ingabe yamukhaya ithuba lokuthi kahle. Cha, hayi bengithi angikubheke nje Duma ukuthi izinto ihamba kahle ngalapha. Phela kulula ukubhekana nomuntu oyijetha akasekho emhlabeni. Ngiyabonga kakhulu khaya. Angeke ngithi kuhamba kahle ngoba sekucacile ukuthi umama yena uyaphila. Kodwa nje ayi uthi akazi ukuthi ngami futhi ubeke kwacacile ukuthi akakhumbuli lutho. Sekucacile nje ukuthi mina ngiyihlazo. Ngitholakala emanyaleni. Ukuba uyazi ukuthi ubaleke kanjani kwabanye abantu ngaba uwashe lo magama. Duma ukuthi ngicela uxolisele uThembi ugcina usihamba singasekuhle. Kepha ke ngingathi ukuhlala la ngacabanga. Yabona Nozipho ngikhathele manje. Ngikhathele ukwenza sengathi angifisi ukubamba ngesandla ngikubuke emehlweni ngikutshela ukuthi ngithanda kangakanani mihla namalanga. Lolo thando khaya luzofaka impilo yakho nesithunzi sakhe engcupheni. Lolo thando uzokwenza ukuthi mina ngibuke njengomuntu esifazana ongenaso isimilo.
Lelo thando khaya luzokwenza ukuthi mina ngibuye njengomuntu obelandela ibhuti elicinzayo kumhlenge. Ngilandeleni kube inhliziyo yami kwenye indawo. Ngimhloniphile umhlenge isikhathi eside ngabuhlonipha nobudlelwane benu. Kepha ngangishilo kuyena ukuthi ngifisa kuphathe ngalendlela ukuthi ngingabhidlize lokhu niyobe senikwakhile. Manje kumele ngenze njani? Ngithule ngikubona ukhala mihla namalanga. Hayi ngeke. Uma ngabe kumele sithuke ngazo zonke inhlambu ukuze sibe ndawonye, kulungile phela kube njalo. Lindani. Uqonde ungitshela ukuthi uNozipho wenza zonke lezi zinto nje ngoba efuna ukuyojona nalomfana wakantsebanda. Hayi bokuwa ngiza ngisho lonto mina. Khona vele yini le khrunywa uNozipho noma yenzile nize nisolo ukuthi uyajola nje. uNozipho phela usibeleselela ngokuthi yena uyahamba lapha. Uyamshiya umkhwenyana. Uthi emayibuyela lapha uyolanda impahla zakhe yabuya. Hayi ngifuna ukuthi kodwa nje mangivele ngishilo ukuthi hayi khonde lento. Uyabona uthando leqiniso libona luza nje lapha. Nolwemali futhi nje luyabonakala. Cha khona bandla ngibheki ayikhona inhlanzana encane yothando lukaMhlengi lapha kudadewethu kodwa hayi. Awona ukhaya. Awukhaya kwavele kucacile nje ukuthi kwenze njani futhi manje. Sanibona la ekhaya. Ngixolise ukungela sengifuhlele emzini wendoda. Kodwa ngizona izenzo zanenganeni le. Hayi phela nawe Mhlengi awuzungiblame ngathi uthi wena umsulwa kuyena yonke lento lezinye esinazo. Futhi akazongena la ekhaya enza umuzwa la ekhaya isigcawu samaqala. Enza nje lento eze ngayo nje ucacise kungenjalo mhlawumbe mangibuza ukuhlangabeza isithanda sakho hambe naso. Yazi mama, ngabe ngithi ngiyajabula ukubona. Kodwa njengamanje ngizokufikela into ukuthela enkulu. Uma ngabe ngicabanga usizo odlulisa ingane yakho. Esenzela chaphakela na kimi. Mfana wami, ngiyaqala nokubona usumdala usungaka. Okubhlungu ukuthi sihlangane ezimweni ezikanje noma sibonane ezimweni ezingezinhle ngalendlela. Kodwa okwami ukuthi ngiyaxolisa ngakho. Uyaxolisa? Uxolisa kusiza ngani? Uyazazi inkinga esibhekene nazo noNozipho. Mina sengiza ngiyitshela ukuthi nginenkinga ekamerweni, kanti ngenxa yakho. Uyazi ukuthi njengamanje ngenze ukuthi ngilahlekelwe umuntu engimthandayo ngenxa yakho mama. Mkhonyana ehlisa la. Okuzoliseka. uNozipho ngisazolehlisa umoya abuyele kuwena ulungise izinto ngendlela yakho. Ngoba wena mama uyazi ukuthi izinto ziyalungiswa. Ilungiswa kanjani ke lento ukuthi kungenzeka ukuthi mina noNozipho singabandawonye. Mayilungisa lonto. Into engisho la mina nkosikazi. Uzobhidlilela umuzi phela la. Uzothini mangabe lo mfana uvutha nje? Ingoba lesisangoma simtshela ukuthi iphupho likamfowethu leli liyiqiniso. Baba, angifuni mina nawe sisanganisela. Uma kuukuthi wena ikhona into oyaziyo ngalokho kuzalana kwalezi ngane, khulume nje khona manje. Lotho nkosikazi. Angazi nami nama awusamthembile. Akekho kodwa ke umuntu owake wathandana naye emva kokushona kaMamhlengi. Nami nkosikazi asangikholwa. Uthi ngabe ngathola indaba engaka? Iminyaka engaka? Khona ngabe ngisakukholwani baba? Zini ngangaki imfihlo eseyivelile la endaweni ubukade ungazazi. Mina into engiyibonayo manje sekuthi manje ke sifakele baba wavelani ibuqu. Mfowethu. Njani kuthaza ngizwanga nemoto iduma lemnyango. Hawu. Ingelo la mfowethu ukuthi uyizwa. Angithi impezi. Idingida ngegama lami. Uqale lo mfana uvelani. Manje sekuyini? Hawu kanti ke mfowethu mina ngisola wena kuyona yonke lento. Wena wavumela abafana bahamba bazinya ezangomeni. Buka nje manje imizi yethu yabhidlika. Mina ngisola wena mfowethu. Ningakhuluma nifika la nizinthanda khona kepha mina ngimile ukuthi ukhona ukushaya amanzi. Lokho kade sekuyena ukwazile ukubona ukuthi umfowethu unenkinga ekamereni. And futhi ukubekela ngembaba ukuthi lokho kudala ukudlosilana ekhaya elingafuni ukuthi alala nodade wabo. Mkhonyana. Uthini manje? Ukhuluma ngani? Dadewethu. Kwenzakalani ngempela la? Khuluma mama. Lento eshiwo uMhlengi. Ulokuthi awumazi baba abantu yamazi. Usho ukuthi thina sathatha amalobolo asekhaya.
mina lo cishelana nomfowethu Okungicasula kakhulu ukuthi usumkhonyana yonke lento izwe sangomeni. Mina ngikaze ngibe nobudlelwane nobaba wakho yangizwa. Ngiyavuma ngikwenzile amaphutha inqwaba futhi. Anginankinga nokuwavuma. Kodwa ukuvuma into engayazi njengale, hayi yabona le angiyazi. Yabona nje mina. Njengamanje ngeke ngimele yonke lento ekhulunywa la engacaci ukuthi ibhekephi. Nginenkinga eningi osafuna ngi-attend ngibhekane nazo. Wemama. Bona ke njengamanje ukhuluma iqiniso njengomuntu efa. Yazi lento ekhulunywa umhlengi. Kanti fanele ngithini bakithi? Angikaze ngibe nobudlelwane nobaba uNtuli. Ngiyavuma, uNozipho ngamthola ematshwaleni. Ngahluleka ukuyibamba ngoba ngaleso sikhathi ngangidla nezidakamizwa. Ngahluleka ukuyihlonipha ngisho mina uqobo lwami. Ubaba wakhe uNozipho angimazi. Kodwa yabona ke le angiyazi. Yabona njengamanje sicacile ukuthi alikho iqiniso ngokuthola la endlini. Kodwa yona iDNA kuzofanele yenziwe kumnyama kubovu. Njengamanje ngizimhlanga nomkhulu lapha ekhaya ukuthi sami siyobhunga ngayo le ndaba. Mabiyela nami mawakhe asambeni. Bona kumabiyela akayindawo. Sanodaba olukhulu kabe ufuna ngilidingide naye namla. Kulungile. Nozipho ngicela sekuyisikhathi sokuthi ngibe ingxenye yempilo yakho Nozipho mntanami. Ngizohamba nawe nomkhwenyana. Lindani. Cabanga usufunda kwezakho nje nawe ukuthi lento uyifuna ngikuyithola. Ngicela nje nisibekezelele sihambe sobuya. Ayikho ngingahamba kodwa ke la niyakhona ningafike ngisho nisilana ngoba ayikho into engivimba kwamina ukuthi fike sengena necapha lakho la lapha komphembe. Wekhaya ngisaphinda ngiyakutshela ngithi mawungahlukani nale ngane mina ngizoyekisa wena ngenkani. Azingavele ngadideka ukhuluma ngani vele. Kodwa nje ngifuna ukubona nje lento yenzile unyanyise kabi. Zangaphinda futhi mangabe Nozipho ngamfecala endlini. Yini inkinga yakho? Ubhizi uncenga into ngoba futhi ukhuluma naye. Senajola vele uma ucabanga umhlengi bengayizo into engathini. Uhlangana ke inhlobo nayo yonke lento Thembi. Phakathi kwami noNozipho akwenzi lutho. Kodwa ke ngoba uyafuna ukwazi ngimisela ukuthatha amashansi ngoba kusobala ukuthi uNozipho wathatha isinqumo esingafusile akaneme ngomhlengi. Yithi ngikuhlebeleke bhuti uthi umjolo siyawazi yabona Nozipho usanenkinga nje. Usaxekile uthi mase right abuyele engqondweni zakhe balungisa izinto zakhe nomhlengi. Wena kungavumi ukuba ihlombe lokukhalela. Loya muntu ulotsholiwe bhuti. Kusobala ke uthi maskanda wolale kunale ngoma enkosi amagcoka amethi ukuthi uma ungikhalisa afike yena ngithulisa. Safanele nginike isikhathi ulalele kahle khona uzobona ukuthi uzogcina ba. Hello? Yebo sawubona bhuti njani? Ya siyaphila njani? Ngikhuluma nobani? Ukhuluma noThandeka Chiya, udadewabo kaSelu. USelu usinikeze le namba ukuthi masingasamtholi simtholekile. Ya ngibile naye insukwana kodwa izolo uhambe wangabuya ke. Ngikho nje ukuthi phela sibe nophindizisana ke ngakho mhlamba. Oh, uthi sikhathazekile phela ngaye ngoba belude exhumana nathi manje akasaxhumani nathi. Okukhulu kakhulu ukuthi khona udaba lomndeni alilandelelayo ngalapho manje sikhathazekile nje. Cha, ngizozama ukumthinta kodwa akekho yena la. Okay, siyabonga kakhulu. Yo. Yabona phindile. Khona ungahambile kahle la. Lento le kumele sisukumele ngempela. Angeke uSelu afika ahambe la ekhaya ethi khona umkhondo womuntu omndeni awutholile ndangokufa kababa. Emva kwalokho nya efonini asatholakala. Ngeshwa ke sisi mina nandaba. Nawe yazi sinoma kanyama leminyaka. Ngeke mina ngize ngimcinge. Uma ngabe kodwa uzizwa ukuthi wena nawe amandla okumbheka. Yenze njalo sisi kodwa wavalile lapha. Yazi noma ungayekugwema ubaba. Uthola umsebenzi ongcono. Kodwa usozobala isikhala sakhe phezulu yami. Nje ukuthi mina nawe sithandane. Hohle. Angeke size sithandane. Hayi manje, hayi kusasa. Mina yamhlezi ekhaya ayikwena.
uyekile lo mfana. Futhi ukuthi uyazi uyisilima sentombazane. Angikwazi ukuthi ufuzwe bani ngoba unyoko ushayiwe la ekhanda. Futhi uyinese esingashingishe ziko. Umdelela ngale ndlela lo mfana usibu ukuthi ungaze umnyene endlini yakhe. Uyamtshela lamanyala umtshela wona. Ayilalela kwema ungangishaya nje uzofike la uthanda khona mawuzokuthi ngishaye. Kodwa usibuyele bengimtshela iqiniso. Futhi ke mina ngizolola ungokwami. Ngizoqhubeka nje la ngigcine khona. Impela kucacile ntombazane ukuthi ngikhuluma nawe kufana ukuthi ngithela amanzi emhlalo wedada. Kuyele uyazi ufana nokumneka amanzi uchithi washingi. Uyazi ukuthi uyafana nodade wenu. Kunini kufanele ukuthiwa usukile le kodwa kuthi ube manje akafiki. Angimangali uma ngathiwa ukulamasimba awabiza ngesoka lakhe konje thubani ulindani yabona leso sidakwa isidakwa lo ngane ukuthi ngaba umnyeni wakwami. Hayi kanti naye kwamahle ngabe futhi angimsoli mangathiwa wenza njalo ngoba naye ngabulwela lokho kufuna inhliziyo yakhe. Yazini futhi kusasa caba ngivuka ngihambiso amukela okukhaya eyamhliziyo ikhaya ke sheni ebese ungabusabuya angithi bengithi ufundile njengoba usanda kubuya esibhedlela. Ngithi uzohlukana nokuhubhana nalo mfana. Kuyacaca ukuthi bengidlala nje ngesikhathi. Awu engabuki uphi wemnyeni wami uzongibokisa namanyana kodwa nje kancane kancane kuyavela ukuthi ngiyazigeza izandla ngawe. Kuyokusiza-ke mfana wami ukuthi kube njalo ngampela ngoba make ngathola ukuthi inganami akafiki la ipepenyeka nawe. Uyangifunda ungiqonde kahle mina. Angibhenywa phela mina akuyona insango. Ngiyanazi kuloya muzi nanakele kabi. Angeke ngathuka nje mangathiwa ngithwele ngisho ukuthwala. Kodwa mami ihabe lingakayi sesingekho isidingo salo. Nami ngikhathazekile impela ngokuthi amahle akekho kodwa nje eqinisweni sekunesithuba sayagcina ukuxhumana naye. Kodwa ke makukhona ngikuzwayo na kanjani uzokuthinta. Ubani manje futhi la ufake imessage. Hayibo. Thobe. Lindani kwenzakalani futhi manje? Lo muntu uphethe amahle nomuntu. Okusobathi lo muntu ufuna mina. Futhi akuyena umpinti lona. Ile ndoda le ngayishanga ilimaza ngalela langa. Kodwa ngakutshela thoba ngathi asiqede ngaloya muntu ithuba lisekhona. Akubona manje ukuthi lengane umuntu izofela amanyaleni. Manje ucabanga ukwenza njani ke wena? Awucabanga ukuthi ukuvela kwakho lapha ya kusho ukuthi unikela ngawo. Ngami kanye nengane yethu. Manje uthi ngiyeke mina amahle afeke intanga yazi. Lo muntu ucacile ukuthi uyazi ukuthi mina no amahle besithandana. Uyamazi kahle kwamadondoni. Lindani focus nawe man. Awucacisha ukuthi ulwela siphi isicoco la. Okusobala ukuthi lo muntu ngoba sisendela lezi ithombe lezi usehlele yonke into yakhe ngendlela. Ukuvela kwethu lapha ya kusho ukuthini? Uzosibulala, uzoqeda ngathi. Uzoqeda Lindani ngathi. Thina kumele sikwenze manje ukupakisha amasakana ethu sihambe. Sobona ukuthi sicashaphi ngoba yabo masila asiphephanga. Sisobala ka. Hayi ngeke ngiyala. Ngishingana umuntu mina ifela amacala makakho umuntu ozofela izolo zami. Nawe ngasuka la ngayolwa lapha. Ngilwela wena siphuza uzosibesi la. Naye futhi amahle ngizomlwela. Yazi. Ngicabanga ukuthi konke lokho okwenza ngoba nakho ungithanda. Uyimisele futhi ngami. Uyimisele nanokuthi mina nawe sibe nobudlelwane. Kanti usamthanda yini amahle? Uyazi ukuthi ngijabule kanjani ukuzwa iphimbo lakho Ntosi yankama. Lalela la wena. Ungayijwayeli lento oyenzayo. Oqala ngikwazi inamba yami ukuthi uyithathe phi. Sengifica ngenqwaba nje ama-miss call. Okokuqala nginayo isikhathi seyisheli ngibhizi kabi. Ngiqonda ngokuphelele into ukutshela yakho. Kepha ngiyafisa nami ukuthi uqonde yami ebanga uthandwa enginalo ngawo.
inhliziyo yami kuze kube manje ayikutholi ukuphumula ukuthi awakazi unginike ithuba lokuthi ngizendlale ngemizwa eyenze kamhlazana ngikubona kokuqala. Yazi ngumuntu obhizi kabi. Indaba nje eyishela into engisabeke nomjolo ngisakubekele kude nami. Ingakho kwangingezike ngelomjolo. Kepha ngiza ngothando. Weqiniso nesisekelo nekusasa. Ngakho bangiza nenhlonipho nokuqonda umsebenzi owenzayo. Bese ngiphinda ke ngikunika elinye ithuba engiza nalo kubuka sengathi uzuluvalela ngaphandle empilweni yakho. Yo, ayibandla. Engathi umuntu ubhekene nabanye ke namhlanje. Uyabona mina ngaphambi ukuthi sigxile nje kakhulu ekutheni ubani uzalwa nobani bezalwa ngobani. Mina bengifisa ukwazi ukuthi wena Mhlengi ninovelana nikuthathapha ukuthi nihambe niyeza ngomeni nikhephezele niya nasenyangeni ningazange singazi thina singumndeni nomakoti yena lo anizange nimtshele lutho ukuthathapha lo. Yonke lento babifazela khona ukuthi Mhlengi akangihloniphi. Uyakwazi uhamba yela ekhona ngingazi mina. Kodwa kube mina, hey, uzabe nesibindi sokuthi angibeke isandla. Mhlengi, ngabe iqiniso la ukuthi umakoti sokwambeka isandla. Imfundiso oyithatha nje yona le. Mina mama ngakhuluma nje naye ngaxolisa ngaleyo. Kodwa ngiyanitshela ukuthi njalo mangabe sinenkinga thina uhamba yokukhuluma nokhaya emva kwama toilet lapha nasemva kwendlu la ekhaya. Hawu sobela lapho manje futhi. Like really now? Nozipho ngizenengisa ko TV la. Angithi mina ngithandile wona la. Ngamukela zonke izinto ade ivela ngawe nokade usifihlile. Kuyimi la ngathumela ubaba ukuthi bahambe yoshinga ama zamalobolo lapha kini. Mina kade ngigqiga la emahlathini ngizama ukubheka ufuna ukuyibulala ngikuseka ngayo yonke indlela. Wena wenze njani lapha? Uyasuka uhamba uyotshela abazali bakho lapho ukuthi awuneme ngami. Ngineme yini ngalokho? Cha ngiyakuzwa Mhlengi konke lokho kushoyo. Futhi angikuphikisani nakho. Ngiyazi uzamile ungikhombisa uthando. Kodwa ngihlulekile nginoze. Ngihlulekile ukuthanda ngale ndlela ofuna ngayo. Ngihlulekile ubayela ndaba ufuna ukuthi ngibe yiyona. Ngihlulekile ukuthanda njengokhaya lo okuhluleka namanje ukuthi uyamthanda. Yazi ukuthi into esangenzeka la uthi mina nami ngabe sigcina singabi ndawonye. Kodwa kusangenzeka ko West ukuthi mina nawe sibe umfoko nododwa. Ninabona mama nami ngoba nowabili. Anishona kahle ukuthi ngempela unozipho okondlulini. Nenze. Mhlolake, umuntu usiyajwayeleka manje yini ufuna la? Ethi mangizile wena ekhaya. Ingapamba kahle. Hayi, sengoshayela umsebenzi wethu. Obuyele video nje mhlawumbe ugculisa wethu. Abel. Hayi sebenza. Sekufeziwe. Impethu ubuyela manje. Ayisisukela. Sukela.